mfethu ngora sesibhura nje shazi ngathi naye inkulumo kaMnumzane Jacob Zuma isha abantu bekhuluma non-stop. Abanye abantu abangawona MK hayi bathi ngeke mkhulu ngeke. Ahabo lento ishoyo ukuthi wena ufuna kube wena wedwa okhethayo. Hayi madala. So singenza ukuthi le nkulumo lena isuse i-backlash enkulu kakhulu enkundla zokuxhumana. Le nkulumo yanini because abantu dimase beyibuyisa manje bekhuluma ngayo bethi hayi khona madala. Uthini manje? Yingakho nje ulanda abantu ku-ANC, ulanda omagogo abadala ku-ANC. Yiva ufuna ukhetha wedwa madala. But anyways ngenza ukuthi vele-ke umuntu ongaphesheya ngeke aze akhulume okuhle. Zifisa nokuthi sizwe nani ma-MK amahle ukuthi ngabe nakujabulela yini lo, ngabe kuyizifiso zenu zokuthi kukhethe nje ubaba kuphela nani ngabi nayo kukhethe nje ubaba kuphela. Uma nje emazi ukuthi umuntu unamadalelo then amkhethe. Ngisho ngalanda ogogo abadala njengoba belandiwe nje kwi-ANC beze kwi-MK. I happy with that because masolalela kakhulu ama-hater. Yabo alungile kulafa isizwe ama-side omabili ma-MK amahle niyakujabulela niloko nina no. Ngathi ekuqaleni angifuni kube khona abantu abazokhethwa ngoba uhlubo. Ayiyeka ke uma ama-comrade daya kwenziwe nanso inkinga isifikile le ngangiyibalekela. Ngangifuna ukuyenza ngedwa lento. Ngikhomba umuntu ngithi wena nawe ngokubazi. Noma singahluleka manje ngoba sizobanga. Siphinde futhi sihluleke njengoba sahluleka. Still sekhona yothi akusekho umuntu ke manje ozokhethwa. Mina ngizobakhetha.